konke nangiphelelisa kwabanye ngoba kwabanye wengaphelisile wathi bese ningigcinela imisebenzi yonke afanele ukwenziwe lapha egcina lapha ekhaya ngoba kuthiwa ngeke ngisasinda ngoba imisebenzi bengayenzi. Siyanibonga njengamanazarete asindisiwe ningasahlaba nosidalela inkinga kusasa. Yoba ngamanazarete asindisiwe nje ningasahlabi nosidalela inkinga kusasa. Baba ushamba kanikhumbule ngoba sikhona mayikhona ingane ngamanazarete nezingane ezizalayo zisondeze eduze kwakho zibone yonke into eyenzayo ngoba ubona imizi kangaka eminye ifile ibuye amadoda behamba ode ephambili lapha oshisa impepho emsamo ingane ingazi ukuthi kuthiwani uqala kubani mangabe kubiza amakhehla lapha ekhaya ihamba indoda usala ufa umuzi. Esaziyo ngoba manje kwandena lento yokuphaka kwathatha abanye baphakela ilwane zabo ngoba kuthwele amanazarete manje esontweni athwele amadoda lapha esontweni manje konakele ungazi ukuthi wena ijoza lensizwa lihle ligezekile ihamba ngey'moto ey'nkulu ey'ngaka kanti ithwele phakela imkhovu. Sibabazele amanazarete aleli dimoni ngoba liyande esontweni njengoba belibuka nje abanye bajabulela abantu bona lande liyaphakama nomunye uzofuna ukungena kulo nomunye ufuna ukungena kulo ligcine lilimali isonto ngeke lifeke leli sonto ngoba likashembe kodwa lokugcina lilimali. Ngelinye ilanga ithe insizwa esizwanayo nje nawo kakhulu sihleli nje sizinsizwa ithi lensizwa mayisiluleka ithi insizwa engakhozakhozile nje lensizwa ngesontweni ngalesa sikhathi ithi izinsizwa ithi anohlonipha umkamuntu uthi noma engafika ngayiphi indlela uthi anomhlonipha. Ithi lensizwa ithi ayisezweni laseMaritzburg ngelinye ilanga iyahamba nje ngoba esontweni ayithi gqwa ithi khoza ukushela yayisibona enye intombi ifaka isikhindi yayisiyidlalisa yayisithatha inombolo yayisihamba. Ithi mangabe ikhuluma lensizwa ikhuluma nalentombi ithi yazi lesikhindi obusigqokile ngisithandile ithi lentombi ofika uzosilanda. Ithi lensizwa base bekhuluma nje bekhuluma lapha einkundleni zokuxhumana uthi yayisithi lentombi hayi ngizokurequestela ufike uzosilanda ilensizwa nangempela ya requesta lentombi yayisifika isizosilanda isikhindi. Ithi lensizwa mayifika lapha uthi bahlala kancane nje bathi uxoxa uthi lentombi ihlala emzini omkhulu ubhazabhaza. Ithi lensizwa ithema ngabe ihleli lapha endlini lokhu ibuka iphosa amehlo mayiphosa amehlo lapha iyabona kwelinye ikamero kunesithombe sendoda ehleli lapha odongweni. Ilensizwa ubani lo? Uthi lo makoda uthi lentombi hayi umnyeni wami lona kodwa sewadlula emhlabeni. Ithi lensizwa laseliyishiya igazi yafisa ukubaleka kodwa kwasho ukuthi isono sesinamandla kakhulu. Ithatha sinqoba lesono ithi yayisiphuma lensizwa ihamba ibuyele emqashweni ngoba yayifunda lapha eMaritzburg. Ithi lensizwa ithemba ngabilele ebusuku ithi wangalaleka ithi mangabe ivala amehlo ithi ayivele ibona izinto abantu begwazana ngemkhondo. Ithi phaphame lensizwa izama ukuthandaza ngoba phela ushembe yamazi. Uthi kodwa manje ivala amehlo nje ibone lempi uthi amadoda egwazana ngemkhondo kuyaliwa igwaza bangapha nabangapha kuyaliwa. Ithi ivuke ngakusasa ihambe esikoleni. Ithi mayiphuma nje esikoleni ihambe icabanga lento iyayikisa uthi vele iqhamuka indoda nje iphethe induku yegalofu ithi vele iqhula ikhanda ngenduku yegalofu. Usondela abantu ayibona ubani wezeni ubani isho umgalela ngalenduku yegalofu lento ingakhulumi thowezeni ingakhulumi. Sukuhamba bashiye kanjalo. Yazi yafonela ekhaya lensizwa le yasho ukuthi hayi konakele ngapha ngazi kwenzakaleni. Qamba ma ngithi hayi ngazi kwenzakaleni angilali ebusuku ngibona izimbi kanje ethi mama hayi
buya uze ekhaya mfana. Ithi lensizwa yayisigibela iphikelele ekhaya. Ithi yathi mangabe yafika la eRichards Bay. Ithi yayisithola imoto bavumelana ukuthi iyala iyangakhona. Ithi kodwa yathi mangabe isuka nje sihamba kancane isiphatha nomgwaqo nje yathi hey ndoda. Yehla la angisayi la uyakhona. Ithi lensizwa ho. Ngoba kusebusuku nje manje besivumelene ukuthi uzongibeka la ngiyakhona athi hey ngithehla la angisayi la uyakhona. Uthi la ngempela lensizwa uthi yehla uthi athi kuhle yaphindela manje eRichards Bay manje iyobheka ibhasi ka10. Ithi lensizwa yafika ilinda ke ibhasi yagibela. Uthi thema ngabe siphakathi futhi ibhasi ayilabo ngakubo. Uthema ngabe siphakathi uthezwe shuthi lo mama ekhuluma no driver lensizwa ikhuluma no driver uthi ibhasi ayila uyangakhona wathi lo mama hayi khuleka ngoba endaweni ukuthi ozokwehla nami. Uthi hayi befike ngempela esitobhini uthehle lo mama naye akakhulumi lutho. Uyahamba. Isentshizwa ngabe sengiphindele lokho kwaseMaritzburg. Ithi hayi behambe. Ethi lo mama nje ashinda uthi angithi endaweni ukuthi ethi lensizwa ngithenge khona. Ethi okay haya sami. Uthi hayi kufike lapha ekhaya behlale uthi bese tshela umfana wakhe lo mama ethi hayi lo mfana uyendaweni ukuthi bangabe usuhamba emsebenzini uzohlula ungishele yena khona. Uthi hayi libuye kancane ithemba. Uthi ithi lensizwa yafika ekhaya ngabo2 ekuseni ngey'ntathu. Afika uma wayengalele. Kwenze njani mfana? Hayi ingundangundaze lensizwa ingundangundaze. Ithi kodwa hayi mama ngilali. Ayifuni ukusho ukuthi kwenzakaleni. Ebesethi umama nobaba wathi hayi sovuka mfana khona umuntu esovuka sambe siyebuye. Ithi lensizwa bathi beqhamuka nje kulo mama ulo mama wabethwala izandla ekhanda wathi mfana wenzeni? Uthi hayi kwayima iqala ke lensizwa ichaza isitori sakhe ukuthi kwenzakaleni. Uthi lo mama yabona ngoba ubone ebusuku ungalali. Uthi abantu amakhehla kini lawa ayazama ukuvikela namakhehla lo womuzi la ugange khona wena. Iwo lawalwayo. Uthi lo mama mfana njengamanje angifuni uqamba manga ngenza izaba. Uthi base wabanikeza lokho abanikeza khona uthi bahambe befike bekhuluma ekhaya beshweleze becela into ethelele. Uthi wathi lo mama walofana ethi ukhipha imali wathi mama hayi ungayikhiphi imali. Wayikhipha imali makudlula 2 days umfana esaphila kobe kusho ukuthi into ethelele yakhe bayivumile. Uthi kodwa mangabe kuphela 2 days umfana engasekho nami yobe ingasekho into engizoyenza. Ithi lensizwa ingalala ebusuku. Uthi ngisho abazali bawo bengalala ebusuku uthi babelokhu befika besonqonqoza. Usaphila mfana usaphefumula. Ethi hayi ngisaphefumula. Uthi ngempela waphela 2 days yaphila lensizwa. Kodwa kanzima njengamanje yamhlonipha unkosikazi womuntu. Asazi wena njengoba ucifa amehlo ucifela amakhosikazi abantu. Uthi umfundisi umlungwane yathi inkosi ilanga ibuza ithi nina abafana lapha eThekwini ubani othi shuthana namakhosikazi abantu. Uthi umlungwane yathi inkosi ilanga yathi wonke umuntu owenza njalo wathi ngathi bayithenga imoto ife. Wathi mangabe lo unkosikazi naye ahambe. Ethi mangabe ethenga inkomo ife. Siyanibonga nje madoda manje. Lesibona siwoqhawe siyanibonga. Liyazi ithuna engeke ushambe ethi ngipha amandla akho nqoba ithuna ngoba ngizime ethuneni. Uthi ushambe yakwenza neyibuyisela impethu nenyundu kuwe emzimbeni ebuyisela nomphefumulo wakho uphile. Ungaphansi kwethuna. Khona lento enenzayo manje insizwa ivela isuke insizwa ngoba intombi izinhle kangaka zalapha ekhaya nazo ezinye zentethelelo nazo ezinye nga25.
ivele isuke insizwa yothatha umuntu ongasilona Nazareth. Lezi ngane kasho bengaka ukuthi ayithatha ubani. Yebo phela khona xubile phela khona nezigebengu khona la. Zikhona yonke inhlobo khona amakhosazana aprevent azi into to prevent amakhosazana. Ufikani uyinkosazana yini oyifikayo? Ufikani uyinkosazana. Khona yonke inhlobo la. Kodwa kasho ngisho umuntu asiphumele ngaphandle. Funa sicwaninge sicubungule kahle. Ithi inkosi inyanga yezulu. Ithi umuntu othatha umuntu ongekho kuleli bandla kodwa sekuleli bandla sebhabhadisiwe. Uthi lo muzi ayobe wakha uthi uyofa ngeke uphile. Wathi ungafanga lo muzi wahlala kule ngxabano. Ngoba ngabe bikho ukuhlalisana kahle egcekeni. Wathi mangabe kuhlalisana kahle egcekeni. Wathi bathi mabezala umntwana ehambe emhlabeni. Wathi uma engahambanga umntwana emhlabeni, wathi umntwana bawumzali okhubazeka. Sanibonga nje sisi sakithi. Sanibonga. Nithi niyashumayela. Hayi ushambe uthi sibashumayeza, sibaqoqa beze ngapha. Kukude ubashepha maNazareth. Hamba ngasiphi isibindi insizwa. Zokubhekana nabo bonke umzimba. Ngoba uza kusemnandi kuleli bandla, ayikusenzima kuwe. Leli bandla kumnandi kunzima. Ngelinye ilanga kufika umama lapha enkosini uThingo lamakhosazana. Uzobika uthi abantwana kabatholi. Ufika enkosini ilanga lo mama uzobika ukuthi abantwana kabatholi. Ithi inkosi ilanga hayi mntana wami umntwana wena umthola enkosini yesine. Uthi lo mama uNkosi emakhosi yoba sengimdala sengingaka nje. Ithi inkosi ilanga hayi hamba wena ephakameni ufike kubaba omncane inyanga yezulu ufike umthetho akakhombise inkosi yesine. Uthi nangempela lo mama wahamba waphelela emzini wasephakameni wafika wamfica ubaba omncane inkosi inyanga yezulu. Bathi inkosi uthi ngayiqhamuka ibuye lusinkomo. Bathi athi mayiqhamuka esibiza inkosi inyanga yezulu esibiza athi sondela ngapha mfana kunabantu abeze kuwe. Esisondela inkosi inyanga yezulu yathi bangabe isondela wathi mfana wathi nangu lo mama lona lo mama uzocela abantwana uthi uye inkosi la. Yathi igoqa inkosi uThingo yathi inkosi kubusise abantwana uzobathola. Bengikhuluma indaba yenkosi uThingo ngoba sisendabeni inkosi uThingo inkosi kusenikuzweni. Amen.